khona omunye uthola ukuthi udlisiwe edliswa owesifazane ukuthi abe nje upopayi wakhe omunye uthola ukuthi udlisiwe kodwa manje ekudlisweni kwakhe wadliswa umuntu ukuthi kube khona into ezeloku imudla kancane ngaphakathi omunye adliswe isilwane njalo njalo iningi nje balithanda kakhulu abantu idliso lo ukuthi umuntu adlise intele ikhona into sesiyenzile ngathi Ipharishi Ipharishi izobhekana kakhulu nedliso iyamhlambulula negazi umuntu wenza Ipharishi alifaka ubisi alifaka kube Ipharishi nje alidlayo abafaka ubisi impela lolo olwamanzi alidle liyalishaya kancane idliso kahle nje ngaphakathi asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amafasha bashosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo sakhuleka kudina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelwa kaMbanjwa untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikholo likholwa ngenhliziyo elingalibhana kancane esontweni ngumjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca umshana ngofuze fuleleke lo bafowethu umashiya amahlakatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kwaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo angihambi ke ngedwa bafowethu uma ukuthi umusha ngihamba nobaba uNhlanzi baba uNhlanzi angikubingelele ngikwamukele kwimpunga yesintu TV siyabingelela Mbanjwa ngibingelela kakhulu Mbanjwa sibonga ithuba ngokuthi siphinde sihlangane kulolu hlelo oluhlangana uhlelo lumnandi lithandwa wonke umuntu umhlaba jikelele siyabonga kakhulu siphinde sibonane Mbanjwa ngesimo sokuthi la baba uNhlanzi impunga yesintu ichannel ekhula usuku nosuku kuhlezi kukhona umuntu obabazayo uthi amngaze ngayibona ichannel ekhuluma isiminya ichannel esifundisa uthina sabantu esitshela izinto eziningi ezahlukene iphinde futhi isiphathela abantu abakwazi ukuthi basilekelele ngendlela eziningi ezahlukene ngingafisa mina futhi ngingathanda ukuthi umbukelo omusha njengamanje sike simtshele ukuthi ubaba uNhlanzi umuntu osebenza kanjani kungabe baba uNhlanzi ukhokhovula wenyanga noma baba uNhlanzi umuntu mhlambe omthandazi noma umfundisi njalo njalo hayi ngibonga ithuba bambanjwa ngiyabonga kakhulu ithuba mina nguNhlanzi igama lami nje liphelele umbuso Shembe into engisebenza ngayo kakhulukazi ukukhuleka ngiyithandaza nje ngoba sithemba uNkulunkulu ukuthi uyena ukhiwe impilo zethu nokhiwa zonke izinto emhlabeni nasezulwini ngiyathandaza Mbanjwa bese kakhulukazi ngisebenzisa izinto eziyiwasho izinto eziyiwasho zona ngisebenzisa kakhulu okunye cha angiphiwe bona kodwa ukuthandaza uNkulunkulu nje ngithi cha ukangikhumbula mangikhuleke ngibona kuba khona nje umehluko oba khona empilweni omunye umuntu mhlambe mawuthi uyathandaza uzoba nesifiso sokwazi ukuthi mhlambe makuthiwa uyafika la usebenzela khona ngenhloso yokuthi mhlambe uzocela umthandazo kuyenzekani mhlambe ahloleleke ngoba phela umuntu othandazayo kakhulu sokuwumuntu osebenza ngomoya okuthi mhlambe umuntu umifika mhlambe uyakwazi ukuthi umtshele mhlambe into ethile esuke ishiwo umoya ngaleso sikhathi lokho abathi abantu ukuhlola noma mhlambe awuyenzi into efana nayo hayi kuyenzeka ngoba lebusho nje uma ungumthandazi noma mhlamba ngazi ngathi mhlambe imosiza abantu ngendlela eziningi esiza ngazi abantu emhlabeni kuyenzeka umuntu afika athi mhlamba ufuna umuntu ukuthi umbonise nginenkinga mhlamba inkinga yephupho mhlamba inkinga yasekhaya bese kube ngathi ngahamba bese kube khona into ngathi manje ungamtshela ngoba phela uhola umoya awukwazi ukuyihlelela wena kuyenzeka gcina sekuhloleka kuyenzeka futhi ngicina senibonisana nje nihleli phansi nibonisana ukuthi kwenze kanje kanjena kuyenzeka futhi gcina ube ngathi ungamkhulekela kuphela nje umthandazele omunye azabuza wathangathandaza wanginika lutho umoya okholayo
kuya nokuthi lo muntu ofikile umoya lo kuwena uthi hayi uyayibona. Haya sibonge kakhulu baba uNhlazi ukuthi uphinde uzoba ingcenye la kuhlelo lwethu la sithi khona siheza kokugwansile. Kulohlelo ke sike sibathande kakhulu abantu abawusizo kwabanye abantu ngoba inhloso enkulu yale channel ukukusiza abantu ngolwazi nangendlela osuke bangasizakala ngayo. Sike sakumema la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV la besizokhuluma khona ngezwasho ezisiza abantu ngendlela eziningi ezahlukene. Izwasho ke lezi bekuyizwasho nje uthola ukuthi umuntu uyaqhuma uyageza uyaphalaza safika futhi nensipho ngokunjalo okusho ukuthi umsebenzi wethongo uyakwazi ukuthi ukhule abantu balekeleleka ngendlela eziningi ngoba wazi wakubalula ukuthi iningi labantu lenqena ukugquma kakhulukazi abesifazane kodwa ithongo wathi mawuxhumana nalo labe selikwazi ukuvumela ukuthi ukwazi ukuhlanganisa into eyinsipho njengamanje futhi uthema ukukhuluma ngomsebenzi omuhle okuwukuthi njengoba kukhona abantu uthola ukuthi banamadliso ngendlela eziningi ke amadliso ahlukene ukhona omunye uthola ukuthi udlisiwe edliswa owesifazane ukuthi abe nje upopayi wakhe omunye uthola ukuthi udlisiwe kodwa manje ekudlisweni kwakhe wadliswa umuntu ukuthi kube khona into ezoloku imudla kancane ngaphakathi omunye adliswe isilwane njalo njalo iningi nje balithanda kakhulu abantu idliso lo ukuthi umuntu adlise intelelo. Ikhona into sesiyenzile ngathi Ipharishi. Ipharishi izobhekana kakhulu nedliso iyamhlambulula negazi umuntu. Wenza Ipharishi alifaka ubisi alifaka kube Ipharishi nje alidlayo. Afaka ubisi impela lo olwamanzi. Alidle liyalishaya kancane idliso kahle nje ngaphakathi. Ngicabanga ukuthi izophuma nje bakuzophela inyanga. Mhlambe ke le parish leli baba uNhlanzi elibulala idliso kumuntu. Kungani uthe ufuna ukuthi kube yiparish? Kungabi mhlambe ngoba thina sesijwayele imbiza mhlambe ukuthi imbiza nento mhlambe yokuchatha njalo njalo. Kodwa manje kungani wena uthatha isinqumo sokuthi akube kube yiparish? Ngibona isikhathi ngabantu abaningi bazo idliso kakhulu liyahlukumeza manje. Liyahlukumeza ifuzo manje uliphalaze nje umuntu uyaphalaza uthola khona sigcina kusela isilonda ngaphakathi. Omunye mhlambe aphalaze gcina mhlambe limhlukumeza gcina limgulisa limzacisa. Sasiba nezinto ukuthi asibe nento ezothi umuntu azoloku eyidla kancane lithambise kancane idliso aloku edlela Ipharishi nje libulala ngaphakathi lilimaza nje ngaphakathi kahle umuntu ebeqhubeka nempilo ngoba liyingozi alifuni ukuthi idliso uma uzosusa kumuntu bese uba namawala funa lokuthi kancane into eyenza ukuthi sezinto ezipharishi ngoba uma uzolikhipha idliso lifuna isisoka kunjalo alifuni umane udluntule nje ngoba manje lisuke enyameni umuntu kunjalo Nhlanzi ngoba ngiyakhumbula nami ngelinye ilanga omunye umfowethu eyakomunye umelaphi wendabuko eyofuna into yokulikhipha wathi angeke amnike into azophalaza ngayo ngoba kusuke kukhona into yakhele ngenkathi uphalaza manje izophuma kabuhlungu kanti kungcono imizolubolisa bese amkhiphe ngezansi. Umbuzo ke ngifisa ukubuza uthi kungabe mhlambe le parish leli nalo lezinto efana yona ukuthi mhlambe liyalibolisa bese umuntu mhlambe alikhiphe ngale ndlela noma mhlambe kwenzeka kanjani? Konke lento nje ngathi leli parish kulenza kwethu ukuthi lilibulale ngaphakathi bese liyalibolisa bese lithi kancane lisusa kwena kancane lingalisusi ngamawala bese likhipha ngenzansi kuyinto enjalo and into ehle ngale parish igeza negazi lisilezela geza igazi ngoba bese alichecka nje laba abacheckayo ama side effects akhona phela inyanga liyaphuma. Ngona bengisathi ngifuna lapho mhlambe ukuthi azikho yini izinto mhlambe ezenzakalayo kumuntu egazini abekade engasijwayele uma esemayelona noma mhlambe limphatha kahle nje. Angithi yonke into ngaphambi ukuthi ikhiphe iqala iyocheckwa. Iqala ihlolwe awukwazi ukukhipha into ezongena enyameni noma ezongena igazi lomuntu ungayihlolanga. Njengoba sisayihlola nje ngiyacabanga ukuthi ngesonto ezayo bese kuphelile ukuyihlola sesilungisela ukuthi sifaka eindaweni efanele sifake kuzo ngoba lona selikhona konke sekuqondile ngicabanga ukuthi ngangithi nje simise silikhiphe makuphela inyanga sithi ukuchecka nje kahle lokho nalokho amaphutha mhlawumbe athile mangaba khona kodwa nje makuphela inyanga liyaphuma. Omunye umuntu Nhlanzi uzothi mina angizwani nomuthi mina
mina ngiyakholwa uma bekholwa abantu phela yabona akubona bonke abantu abathi mabekholwa bese kube ukuthi bayaya kodokotela abanye abayi kodokotela umuntu uyathandaza nje kuphela umuntu mekholwa uyathandaza nje kuphela athi akazuya kudokotela nangoku umuntu ke manje uthi mina umuthi angufuni angusebenzisi ngivumelekile mina ukuthi ngilidle le parish leli ingxube yalo ngabe mhlambe lihlutshwe ngamakhambi esintu noma mhlambe kukhona ubuciko obuthile bethongo cha iParish lijule kakhulu kukhona ubuciko obuthile bethongo kulona uyakholwa awukholwa uyathandaza uthandazi lizokusiza uma ubona isidingo sikhona ngoba liParish kahle hle ngowesilungu ngabe sithi liya detox likhipha nje into ezungcola kodwa into elidila nako kakhulu idliso nokuhlambulula igazi nongakholwa welisebenzisa nokholwa welisebenzisa ngoba kuyinto ayikho spiritual into esebenza kakhulu physical ihlambulula kakhulu inyama umuntu nje umezizwe ukuthi sehloshwe idliso kakhulu uyalithatha iParish lokho elidla nje kancane kancane njalo ekseni avuka lidle liyamsiza lipholise nangaphakathi nje ngoba silenze kanjalo ngoba siqale senze research ngaphambi ukuthi sifike ekutheni silenze lisiza wonke umuntu nje ngasho kanjalo okholwa nongakholwa Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi uma kuukuthi khona imibuzo nayo mayelana nale parish leli ubaba uNhlanzi akhuluma ngalo athi libulala idliso kuwena njenganomuntu. Kungenzeka ukuthi nawe uyazi ukuthi unalo idliso kodwa mhlambe umuthi awuyona into okholelwa kuyona noyithandayo. Ungakwazi ukuthi umthinte kuzona inombolo lezo lokuzibona zivela zithi. Ukwazi ukuthi uzitholele lona le parish mhlambe nawe lizokwazi ukuthi likusize libulale le idliso elikuwena ukuze likwazi ukuthi impilo iqhubeke ihambe phambili. Mhlambe sesiphetha nje Nhlanzi. Yebo. Lingathini mhlambe lakho lokuphetha kumbukelo wempunga yesintu TV mayelana nawo nomsebenzi omusha ophiwe amathongo akuphethe. Ngiyabonga manje. Ngibonga kakhulu ukuthi ngiyithuba lokuphetha. Ngibonge kakhulu nethuba wanginika lo nto ngingene kule channel eqondene nawe. Ngibonge nje kakhulu kubantu abangisupporta umhlaba ngathi umhlaba jikelele. Angeke ize ngikwazi manje ukubala bangakanani abantu. Cape Town bayangisupporta abantu, Mthatha, Eastern Cape, iGoli nje iGoli lonke impela bangisupporta abantu. Theku bayangisupporta abantu. Nje Potchefstroom bangisupporta abantu. Abantu abama-customer nami manje angibazi bangaki. Ngiyabonga kakhulu nasengilosini yakho manje. Nasengilosini kaShembe ukuthi ihlangane lo msebenzi ngoba umsebenzi akusewethu wamathongo. Kunjalo. Mina nginamsebenzi. Ngiyengibone nje umuntu abuke mina cha mina nginamsebenzi thina sithunywa yilabo abalele othulweni okuyibona basiphethe. Yibo futhi abasilawulayo. Uyabona ngoba njoba suke sisama nje basibonisa nezinto ukuthi yenza kanje enze kanje wenze kanje ngibonge nje ngicela ukuthi isupport iqhubeke iqhubeke nje ikhule makhona la ngeza khona iphutha cha ama customer ami analo ilungelo abanayo inamba yami bang WhatsApp banalo ilungelo ukuthi bangibonise nami ngumntwana kunjalo ngithanda uhlale ngimncane njalo nje manje ngoba umuntu ufunda azafe kulomhlaba angikho perfect sengisho ukuthi ngiyabonga nje kubo bonke abantu abama customer abangisupportayo umhlaba jikelele ngeke ngisho ukuthi kuphi umhlaba nje wonke Cape Town Mthatha wonke umhlaba nje ngisho impela abantu abayizikhulu abanye izikhulu impela engizazi khona ezama customer kakhulazi iwashweni abathandezi washo zami bathi order mihla namalanga umsebenzi ukhulile ngicela ukuthi nje engathi ngahamba kahle nje bakhamba kahle nje konke ekhaya ngibonge nakuwena manje. Asibonge kakhulu Nhlanzi okusuke kukuhle kakhulu ukuthi abantu basizakale ngento abasuke bebeke ithemba kuyo ukuthi bazokwazi ukuthi basizakale. Siyacela ke mbukelo wempunga yesintu TV ukuthi uqhubeke usubscribe la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Uma ke umdingo Nhlanzi inombolo lezi ezidozivela zithi ziba nkulu ezakhe lezo akuzona zempunga yesintu umdinga uzokwazi ukuthi umthinte kuzona. Asiqhubeke ke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga I was on